Mama, Baba. awuvele ngapha. Usasibacile namanje. Cha, ngisibuyekezile ke isicelo sakho futhi ngiyabona nentshisekelo nayo ngalolu hambo leli lama girls out. Cha. Kulungile ke hamba. Kodwa uzungisize ngento eyodwa. Akuzona zonke into engizoyixoxa laphana lemgile ngane nizobe nikhuluma ngayo uzoyithatha uzoyifuqa lapha ekhaya. Uzwazi ukuthi ezinye izinto ziyasebenza obunye ubudlelwane kodwa kobunye ubudlelwane zifike ingasebenzi. Ngiyacela ukuthi ke ungangilandeli utava lihlelile kude uzolithatha uliqishe lapha kumina. Okay, ngiyathela. Hayi cha awuzukulala futhi. Ngizohambisa ntambama manje mase niqedile ngiyakulanda. Kodwa 2 days. Cha ngizokulanda phela uzolala ngiphinde ngikuvuse ekseni uhambe ngiphinde kulala akho umuntu olala ama out. Okay, baba.